Kulungula kakhulu uphile kusho pastor lo wechaza mapho inamba ke senza ube member uyanikela uthali kuphela kusonani ka 5 number mo WhatsApp fona from Monday to Friday kuphela phumza ulizobona phansi ukuthi ke ukusho kuthini kuphupha amaklinanti agayengiwe uphiwa ke basekhweni lakho she was being given peanuts, crushed peanuts by her in-laws. Yeah, in-laws, yeah. I don't know, could be in-laws or anyone else who have a peanut. A guy or a walk just peanut, the fine. One, go to the woman and go prepare umuntu uPaul Hluma ekupha peanut. Logo futhi ngeke inhlanhla nesibusiso impilo enhle nenhlala kahle kanye nokuphumelela noma ukufezeka kwefiso nenhlelo zakho. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu uPaul Hluma ekupha amapeanut okungabiye kuveza ukuthi kungenzeka lo muntu unothando futhi uyakukhathalela kakhulu ukukhathalele kakhulu uzokweseka aphinde akwenze uphile kahle noma uhlale kahle. So lawo bantu abakuphela upeanut ingoba kuyinto ekhomba bayakuthanda bakukhathalele bazokweseka baphinde baqinisekise ukuthi umuntu ophila kahle. 3 ngiyenzeka umuntu uBopholo Hluma ekupha amapeanut olusho ukuthi kungenzeka uzobusiswa ngothando nje oluzovela maduze ifo ukuthi usingile ngamanye yabo yeso umnyama athi amapho kwamkhona bazama ngidliso kuzo depend ukuthi la mapeanut bakho kunikela ukuthi wahle manje imvushwana yofuna uyidle wena wedwa encane yeni baby umla ngayithala ngibali mawu ekupha nje ishumpa amapeanut amanye